ngehlane lenkohliso. Bayaziteka bageqa amagula, bakhohliwe ngezamasiso. Kuboshwa amafinde enkohlakalo, iqiniso liyaluma kwentelezi, liyibulili bentethe. Olukhulumayo kuvuleka isihogo, ithuna ngumholo. Izwe lokhokho bayalisenga, silamba inyoka zilifukamela. Angizovinjwa ngasichithwe eqinisweni, ngiyeke ningigeqa amagula, amanguna avumile. Ziholwa luhlanya, ikhuba libanjwe isilima, ukhokhela isiphofu bashaya amabhanga. Ngazilima eziyetsheni, dadwethu kababa, Ihlane ngelabo mina ngihlangene. Ngamajuba ahlangene ezizeni, baziphendlela indlela yasesigqikini esiphendukayo. Umlomo lishoba lokuziphungela kukhohliswa thina. Sivuma isizwe sinqekuza amakhanda, sivuma inkulumo yamasa kosipinda aliwa nayizinja. Bantentemuka bentante emafutheni okwegwinya laseGoli. Bacwebezele ngange yemkhombi imkhaba befule ensimini yobabamkhulu. Kulungileke abaqhubeke bentekula, kepha kunye mina engikwaziyo. Akumfulu ungahlokomi, abaze bayandawonye bengamanzi. Yiza ungoqo ezala isilomo, kepha kuzinyane lemvubu ladliwa ingwenya kwacweba iziziba. Akukho khamba lenkosi ladliwa endlwaneni athula amadoda abukela. Kukhona inkubalo ezodliwa mina ngiyafunga. Uthukuthela umthwakazi uganunu wabo, uvele kufanele. Ingani kunehlane lenkohliso, sona singalamba sidla utshani, kepha zenikhumbule. Imvelo ibiza inyama, ngakho-ke zenikhumbule. Ayikho inyoni endizi ngahlali phansi, ayikho imbali eqhakaza ingabuni. Azikho inyembezi engeke zoma, alikho ilanga elingashoni. Kulelo hlane zenikhumbule, kayindi ingenamphetho. Le imvubelo yabagama, ngoThembi Ndiweni, ithole labengu.